So I honor you. Egameni lika Jesu ngibingelela abazalwane bonke, intombi, insizwa, omama, obaba, nesifike nabo Nkosi yami all the way from Emelo in Jesus name. Bonke abahlelile bazalwane inkonzo, we are grateful. Amen. Hallelujah. Nikhona. Kuthiwa izwi phela bazalwane manje awukwazi ukufika usuzomosha kuthiwe izwi. Amen. Ngiyabingelela onke ama-rapture. Ngeza kuthiwa kusho kanjalo. Ama-rapture. Egameni lika Jesu. Mina ngibe ngilana-ke ngisekhaya ngoba ngikasisi wami. Esikhala naye sithi i-TV siyasibuka bese sibuka iminyaka yethu. Sithi sesikhathele. Amaqolo esibhlungu, amadolo ayisekuyezwakala nomsindo sawufuni. Singazi ukuthi senziwa yini ngoba besibuka i-age. Fanele ukuba lento ayikakanzeki. Kodwa sesikhathele sibancane. Amen. We were given a theme at power of a woman. Hallelujah. Power of a woman. But when we read the word of God, it is when we read in Peter, 1 Peter chapter 2, the wife which pertains to a woman and it is the weaker vessel. But it is not to disgrace. Akuseyo into yokusenza ngathi awusiyama abantu bokujatshukela. Yebo. But when it says you are a weaker vessel, it actually speaks to ukuthi we are dependent. Amen. Hallelujah. Amen. We have a need for God. Amen. Bible. Yabo bethi we are weaker. Usuthi sinesidingo soNkulunkulu okwazuqinisa. Lokho kuthaka. Hallelujah. Ingakho emasontweni kugcwala thina kakhulu. Ngoba sayisiqonda ukuthi sikuthaka. Basebhala uPaul athi his grace is sufficient because the power is more evident in weakness. Weakness is a good thing. It's not a disgrace because it is a vessel to show the power. Come on. Umuntu ayisikhonda angeke avumele uNkulunkulu amsebenze. Kodwa besizazi ukuthi sikuthaka uNkulunkulu akhona ayibonakalise. We are not weak by mistake. We are weak because we are dependent, not on a man, but on God.
ngiyafuna nje bazalwane ngoba le team bengingibuza kahle enkosini iyangilahla nje ama area wahambisa ngale yohambisa ngale. Haleluya. Uma sibuka ke just women in the Bible, I just say one statement ngoba ngifuna ukudlula we title esimingayo. Sibuka owesifazane. Yebo thina ukwakhiwa kwethu akufani nomuntu wesilisa. Khona izinto esinazo abanganazo. Mhlawumbe kwazona nje ezile sisenza sibe buthaka nje bazo siyasinda lezi. Kuningi. Uthole ngapha, uthole ngapha. Uphinde uthole ngapha. Yabo masavela singazazi sikhahlane Nkosi yami. Kodwa into emnandi ngowesifazane noma engaba a weaker vessel in the flesh, but when it comes to isibindi, character, very strong. Amen. Yingakho mama bethu becishe besidukisa bethi ibanjwa lapha ekhali khona sathi banene isikhathi samanje kodwa siyayibamba. Haleluya. Because lady ifuna isibindi angeke vele ubambe lapha ekhali khona ubone ukuthi umkhali. Usually needs a certain character, a posture only pertaining to a woman. Mina ngifundisa ama security bengibabukisa ama video base kuqhabuka ibhams ama security ayabaleka. Kodwa amadoda kodwa uma sesibiza indaba yokufa kaJesu sebebaleke bonke. Lapha besilisa akuyibona babenamathele kakhulu. Kodwa lapho obekuyi-determining factor ukuthi inkosi ngiyokulandela noma uyaphi wangavela kuleso sikhathi wavela owesifazane. Owesifazane unesibindi sokufika ebusuku bonke benene ethi ngifuna ukubona ukuthi bambekele. Lapha sebekhohliwe ukuthi bekuyinkosi yabo kodwa basekuzwa itshe lethu laliginqiwe asuke balelekele kubo oPeter athi abonasi isimanga ngoba nina niyanga ukuyohlola kodwa mina ngibe nesibindi siyokuyohlola ngaya uzonginika igama elibi ukuthi ngiyaphi ngoba ukufa kwesiphambano kwakuyihlazo. Ihlazo nje ihlazo kuba umuntu afale isiphambano imthiwa wayehamba necase isiqalekiso so boyisondasananisa naleyo nto abantu babezothi hey ufe namanzi amnyama. Yabona manje waphethe babaleka ngoba bengasifuni stigma. Kodwa thina base sikuthi yasenendawo nokuthi abantu bathini. Noma besonje ngogogo sigmatetisi but naze nayigugisa sithi asinendaba. Into emnandi ngale ndaba sengidlula nje uma sebabizile abafowabo bayogijima noma bayoyihlolela hawu Nkosi yami nabo babona ukuthi hawu ngempela kasekho kodwa lokho bebengeke bekwazi ukuthi owesifazane ubengeke. Bathi behamba wathi ukuhlala wazimelela kancane uthi akekho ngempela na. Hawu bona sebebonile sebesatisfied thina sibe nesatisfaction into ingakayenzeki siyahlala. Siyahlala ngoba ukuhlala there's a thing pertaining to waiting even written in the word of God bazalwane. So abanye sebehambile wahlala waqhamuka. Sidlula sonke endaweni eyodwa kodwa mina ngokuhlala khona into evelile. Jesus. Sokuvela ingelosi. Samchazela ukuthi inkosi ivukile. Ithi ubulalo umlayezo othola ngangani. Johana ubulalo lo mlayezo othola ngangani. Mata yini kwehluke kuwe.
wesifazane ukuthi umuntu ofanele eqine emkhulekweni because ukukhuleka it's a waiting room. Njalo. Yeso bazalwane. Ilapho khona esilinde impendulo. Yebo sekukhuleka 10 years kodwa still. Silindile. Ngoba kungenzeka khona into engaqhamuki. Sidluleke. Jesus. Hallelujah, ngiyambingelela nje. Kasho ukuthi akasayishongo sami iqini kanti ube ignorant yini Nkosi yami cha. Ngiyizwe kanti kodwa bengithi ngiyahlola. Hayi Nkosi yathi thula moya. Bengimtshela umyeni wami ukuthi hayi nayi Inkosi ngilahla. Uthi azokuthula kweNkulunkulu sokuyimpendulo kwayona. Uthi ubambezo. We always think that the silence of the Lord is mhlambe sengonile. Ukuthula kwakhe kuyinkulumo. Kuyinkulumo. Let's open the word of God quickly. Let's open the word of God quickly to Judges. Judges chapter 6. Abahluleli ngesizulu. Yeah. Starting from verse 2 ongangifundela. Yes, from chapter 6 verse 2 up to izwile ukudla. Yeah, phela we can't lie survive kanjani. Ungenazwi because maningi amazwi ekhulumayo to manipulate and to distract you from lolu hambo suluthathile, so you need to be a reader of the word and futhi ngeke ufundele izwi ngesonto. Yeah, ungaze ufundele amanga ukuthi yilo kanti awuzucheck kwawena. It's a problem. Hallelujah, because we have become so lazy as abazalwane. Hallelujah. So lapho sifunda khona indaba kaGideon, ne? But isuka le kude eqaleni kwamaJudges lapho khona uNkulunkulu enohambo nabantwana bakaIsrael to conquer the land of Canaan. Hallelujah. But there were instructions pertaining how they need to overtake the land. And they did not meet the requirements. Ngenxa yokuthi uma uNkulunkulu ebathumele eCanaan, wathi uma sefika lapho baxoshe bonke abaleloswe. Because he understands when people of different ubuzwe mix, kuba khona i-dilution. Amen. Angazi noma ngiyangizwa imbazalwane. Nigcina senizwa lento abayikhulumayo ngicela senithatha noNkulunkulu ba. Amen. Ngoba babaxoshanga, ngoba yileyo nto ke uma siqala uJudges. uIsrael ungalalela uNkulunkulu abanikele izitheni zabo. Lezitha ayabaphamandla banqoba kodwa ngenxa yokungalaleli. Amen. Ngiyangizwa ukuthi ngithini bazalwane. So each and every time Israel would cry and God would raise up a man to deliver them from the hand of the enemy. Amen. Hallelujah. Uma sefika lana ke manje la ku chapter 6 uNkulunkulu sebanikela again esandleni sabaMidian nama Amaleki. Nangizwa bazalwane. Cela ningamengele nginje Nkosi yami. Angiperingi ne. Ngifuna ukuthi ushintshe. Amen. Akusiza ukubangela umsindo. Phumela usane boyfriend. Phumela usahleba, uphumela usabhizi nezinto zakho. You need to know how God works in men. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. So ngani ngamngene nje nginje. Amen. Khona sizozwana sonke yabo. Amen. Lapha ke sifunda khona uNkulunkulu sebanikele esandleni saMidian. Amen. Izitha babenikele ilungelo lokumanqoba. Cabanga into bo unikeziwe kuthiwa sengibanikele kuwe. But kube yiba bakunqobayo ngenxa yoNkulunkulu obathathile. Amen. Babo. Hallelujah. Sebesenkingeni ke manje because the way Midian and Amalek has devastated Israel. Sebese bayoqasha emigedeni. Uma beqashile uMidian akabafunisha ubanika ithuba lokubanika ithuba lokuthi baze bebuyelwa yistrength.
Yabo isitha sibi kanjani? Akafuni ngisho ukuthi akunike ithuba lokuthi urestoreke, ureplenisheke. Lithi besifunda babefika seyisikhathi sokuvuna bakampe. They would camp so that they would make sure no one could have food. So babethatha isivuno sonke bonke. Because ufanele uvuke kulokufa usungene kukho. Ingakho uma sifunda ngale kwi-New Testament lithi the enemy comes to steal, kill and destroy. Inhloso nje yayo ukuthi ungavuki. Strategy samidian suppress umuntu abesendlaleni. Akusuppress ube sendlaleni. Uyayazi indlala injani? Indlala igcina ukwenza ube desperate. Indlala dangerous. uNkulunkulu usebenza ngayo, Satan usebenza ngayo. uNkulunkulu bekunikeza indlala usuke ekudonsela kuye. Kodwa uSathane bekunikeza indlala usuke ekususa kuye. Amen. Satan wants you to waste away. But look who's saying, "Come, see what you are wasted." Hallelujah. Amen. They would destroy everything. Indlala ngifuna ukungena kuyo. Indlala dangerous. Indlala dangerous because once you are desperate, you can do anything. Hallelujah. Wena ucabanga ukuthi laba abantu abadayisa imizimba bayidayisa ngoba bethanda. Wafika isimo sendlala. Ucabanga ukuthi laba ngibeka ngokukhulu ukuhlonipha ne. Abanama crayon. Niyazi ukuthi ngithibe ngithi crayon. Hallelujah. Benze ngoba bebethanda ukuba keso simo. Cha, wafika isimo sendlala. Wabona lo engasamnakekeli wafuna umunye ozokunakekela. Wacabanga ukuthi ingane kuzoba yinto engambamba ngayo ngenxa yendlala. Nkosi yami. Abaningi abanezingane 5 to 6 ungakashadi, it's because ufuna imali usendlaleni, ufuna igrant. But you are slowly wasting away. Vele khuluma namantombazane ngenza. Amen. Zokusiza ngani uphela. So, next time siyaphela kunika ukuphelayo. Macabanga nje ukuthi lento yesalvation phela cha uyaphela nje. Ugugu umncane. Phela abazalwane fanele sikhulume manje amaqiniso esikhathi noma lamaqiniso lengaphandle. Indlala dangerous. When pertaining to a man or a woman who is in salvation, indlala you can trace it. Manje bengithi zibheke. Awusafundiswa. Indlala. Awusathandazi wena. Indlala ukulambisa lento esustain umuntu wangaphakathi. So it's wasted away in the spirit. Sesicabanga ukuthi sisanomuntu kodwa sihamba nomuntu onamathuna kamoya. Ngoba ufika la esezofundelwa. Nakhona ukuthandaza Sunday ngoba ne-midweek service akangeni. Esisiza mela vele ukuthi phela vuka kholwa bese sithi wozani ngolesithathu angazi ekhaya ithandazwa nini midweek wozani ngolesibili how Sundays bangaka Tuesdays babili basicabanga ukuthi unamakhono wona akhona awaphili ngoba ukuthi balanjisiwe. But Sunday, midweek service, sometimes kuba imina nomfundisi. Don't think you have a church. Eliyezulwini futhi ke mangisho kanjalo. Ngoba laba abasezulwini thiwa those who are called the
indodana kababa. Lapho kunehlanga. Lapho nesingizithembile ke lesingoba asiwa. Joya la ekhaya. Lalela. When Satan quenches the thirst of the spirit, he opens an appetite. Angeke kuvaleke ungavuleki kwenye indawo. How? When abangothi le nkanu ke vukayo manje ivuswa yini ngoba ivuswa ukuthi you are not engaging in the things of the spirit that keep you sustained. Kodwa manje sekuvuleka isikole ngiyabidosa. Iyabidosa ngoba okwamoya kulambile. Nicabanga ukuthi izinto zizozenza ayikho into ezenzakalelayo. Ngisho yolanda inyoka emfuleni, there are regulations to keep. Manje wena basuno uNkulunkulu ungacabanga ukuthi khona izinto ayigcinwayo. Hallelujah. Yazi, when you're so desperate because of the hunger, you place in the point where you can make such wrong decisions about your life. Ngoba awusabuze enkosini ubuze enyameni negazi. Bethiwa mama ungawuthola nomsebenzi nje ungangihlanganisela nje noma u20,000. Nakhuluma ngezinto ezenzeka kwampela futhi ezenzeka emakholweni. Uma manje uSathane akufuna akukhiphe caged. Ulethe izinto engathi izinhle kodwa to keep those things they require something from you. Ugcina ukuphathanisa imali ungene yes ku wrong ukudesign umsebenzi lokutshela futhi. Ku wrong. Ngoba usho ukuthi uNkulunkulu akanamali. Uthengile. Eninte kuhlungu into ethengiwe igcinwa ngelento owenze ngayo. Usuphakathi athi phela ungangikhohlwa. Usuphile kabuhlungu uthi ucindezelwa manje ucindezelwe izimali zakho kodwa wayithenga vele. Sustain it usho khona nokuthenga. Nalowo ongena ngomzimba uyazi unomsebenzi usustain ngomzimba. Those who wait upon the Lord, He shall renew their strength. When it's when the Lord awasinika. Khuluma nabantu besifazane. Don't be weak. Don't be shaken. Uzudayise ngobuzibule never. Uma sesiqhubeka sithola ingelosi ihleli ngaphansi kwesihlahla sababa kaGideon ethi uJoash umAbezeri. Hallelujah. Ama-Abezeri are a clan that come from the tribe of Manasseh. Nangizwa kahle webazalwane. Ngiyazi lana ngifundiswa umfundisi weyisikole.
Akungisho kahle njalo. Uma ifika ingelosi, my God, yazi lena. Ifika uGideon waka-Israyeli. Kodwa uphumile emgedeni. Ubhula ukolweni. Hayi lapho ubhulwa khona. Kodwa ubhula kwinto ekuthiwa i-wine press. Ukuze bebhula ukolweni isitha singabona ukuthi khona umuntu. Sithena sithathe konke. Kodwa ukhona ufika ekuseni wazocosha okuthile ukuze ezoba nokudla to sustain him. The situation is unfavorable. They are all hungry, but one man has arisen besides the oppression. Waphuma lapho bonke beqashini. Wenza okuhlukile kwalabo abanye bakwenzayo. No matter how unfavorable the situation is. Mhlawumbe sonke manje sikhuluma ukuthi wona ngoba yilokho ofundwa isikhathi. Sisemgedeni, ibandla lonke semgedeni, kodwa fanele imphumo yethu asophuma ukuthi asifundise. I need to get up. Ngibona ukuthi kukhona yini ensimini angakuthola. Lithi iBhayibheli ngenkathi yokubusa kaFaro, uFaro wabulala zonke ingane. Efuna ukubulala zonke ingane. Abanye besele yabulawa kodwa yena wayifihla njengoGidiyoni. Wafihla ukolweni abantu bazi ukuthi uMidiyani uthathe konke. Ungalahlelwa yikho konke. Khona izinto zokugcina. Ungalahlekelwa yizwi, gcina umthandazo. Ungalahlekelwa umthandazo, gcina izwi. Ungalahlekelwa yikho kokubili, hlanganyela. When we are oppressed, uma sicindezelwe asihambisani nokucindezelwa. Siphambane nemvula ebishaya kodwa siyahamba. Khona siyahamba noma isinetha kodwa siyahamba. Asihlali phansi silale ngesisu. Never. Hayibo. Lithi when you are pressed on all sides, you shall not be destroyed. Hallelujah. Ungamele ufihle. Fihle. Bethi bekhona belele uba urovukayo. Ukhaleni sango-12 umu-12 ukuhlula ume ngo-3 umu-3 ukuhlula ume ngo-5. Kodwa uvuma ukulala ngesisu and accept defeat. I-nature yabethu asiqedwa. Uthi usibambe ngapha siphunyuke ngapha.
Israel ukhala usemgedeni. Because God has a way of noticing abantu abenza okuhlukile nani bonke abantu abakwenzayo. When God wants to raise a man, he raises someone who's doing exactly the opposite of what people are doing. Kodwa sonke sisesimeni esifana. Kodwa uphuma yedwa wenza okuhlukile. Base uNkulunkulu uthi sengimtholile. Abantu uNkulunkulu uzovela. Kodwa kuba ngokuthi empini wenzani? Uqasha njengabanye. Abathanda mfethu kusekuvumeleke konke. Ngoba sekuyonto eshingelwayo. Cha uqhubeka nalokho ukulethayo, uqhubeke nako, zikushaya uqhubeke. Njalo. Jesus. God raises a man who behaves opposite of the season that they are in. Season is not a determining factor because uNkulunkulu utshala kwisikhathi, utshala kunesizo. We don't pray because it's nice. We don't pray because sesihamba ngama Range Rover. Asikhule ngoba sesilambile. Sikhulela ukuhle. Ukubi. Ayikho into esiphushele emkhulekweni umkhule kuyimpilo. Yekho. God iqiniso lithi nina mkhuleka ngoba samnandi. Nize ndansela. Hayi ngibona ngathi uthi right. Sizobona. Mama utshele ngami ngoba I want to be practical. Mina I had approval. I had a complicated pregnancy. It was 2 years ago. 2 years ago. Njalo ngeSunday bengiqala esibhedlela. Bengivuka ngikho right. All the time. Angikho right. Fika esibhedlela, bahlole, ngibuyela, suka esibhedlela ngesontweni angiyi endlini. Yeah. Into wena bengahlalisa phansi. Angithi wena shiwe indoda. Awushiwa nguNkulunkulu. Kuphuma isisu. Mina kuphuma isisu ngabuyela esontweni. Insuku abangangizwa ukuthi athi babengifaka kwi-bed rest. Bathi baba siyahamba vele kwase kuyinjwayelo. Nizongithola esontweni ngihlabelela kodwa ngisesimeni. Khuluma ngezinto ezipractical. Imali ayikho ngikhona. Wena ngicela ukukhala ngemali. Ngikhala ngomuntu owafa. Jesus. But the next week ngisesontweni. Wena awuzobubuka. Lokho kuzawuphatha kusana mabani njani singoneni ngangalutho. Ngalutho ngoba ngenkathi ngisesibhedlela wafika uNkulunkulu wathi simbongeni. The reason why I put you through this is because I want you to open your eyes. Whenever there's a situation, God wants to reveal himself. Because there are aspects of God we have not come to know. And yeke sikwazi ngoba kumnandi. Uma uSara ebiza uJehova ngoJehova Jireh noma ngithi uAbraham bayifanele besesimeni esomenza alahlekelwe into ukuze uNkulunkulu abe uJireh. uHagai wayefanele ayisesimeni esebeka ingane le ethi iyofa. Kube nomuntu ozothi vula amehlo. Yazi ngoba isimo siyakwazi ukuthi ungaboni into ikhona. Amen. Athi wena usuthi kanti uphi uNkulunkulu
Nathi sisho njalo. Abantu uNkulunkulu ungabasema kanjena igazami lokhu emsebenzini lokhu angabe khona ihawu. Vula amehlo. Owathi omunye ehamba nomprofeti uElisha wathi, "Ey Nkosi, esebona impi basurroundile." Wavela wathi, "Nkosi, ayiyele sisidenge." Wavela, "Base ungasaboni uhamba noNkulunkulu." Ay, awukwazi phela. Uthi ngisize Nkosi, uvulele inceke amehlo. Ibona ukuthi baningi kangakanani. Ngoba isimo siyavala amehlo. Yaze yangivusa kabili ngoba uhambo lalulude. Wasistena amamila awu2 for 40-day journey. Wasucabanga ukuthi ukudla izwi does not sustain you. Mina ngisho ukuthi uzudla ama-chapter of 5. That chapter, that word. That mina ngisho ukuthi yenza into lo 10 minutes okhonayo. Hallelujah. Jesus. Yiko noNkulunkulu ekhuluma nawe uthi hamba ngamandla onawo. What can sustain you now is 10 minutes of prayer. Don't leave it. Use it. Mokwazi ukufunda amavesi awu5 ngosuku, sebenzisa lokhu ngakuyeki. Because uhambo. So when he comes and says to him, "Wena uzoba umuntu engizomsebenzisa to deliver Israel from the hand of the Midianites." Uthi Gideon, ngoba sinakuthi uthi ukhethe kahle abantu. Ngoba kube bebuya ngami, bengithi uzokhetha ngale kaBenjamin. Ngoba Benjamin, itribe kaBenjamin iyazelwini. Thina itribe kaManase. Futhi ke thina ama-Abezeli singabantsinyana nabo bonke. Mina futhi ngiyilast born ekhaya. Ngisho Nkosi ubusisa uManase emdala noEfrayem. Isibusisa esikhulu wasisa ku-Efrayem. Mina wangishiya nje. Wangishiya nje Nkosi yami kungacaci. Noma washo ukuthi soba isizwe. Kodwa for the fact that I was a firstborn and you did not give me the firstborn blessing as Manasseh. Yabo uyazenyeza. Ngeke uthi khona ulwazi analo ngaye. Unolwazi analo ngaye. Ngoba unolwazi analo ngaye. God uNkulunkulu does not conform to the knowledge you have about yourself. He has something he knows about you. Hallelujah. Noma thobonga abantu ngeke bekutshela ukuthi umuhle. Kodwa khona. Sengakabona ukuthi ingelosi bona umuntu uthi wayigcina kanjani izinto sekuthathwa kwamfowethiwa wahambisa umnikelo wesikwa nembuzi. AwuGideon imbuzi uyithatha kuthina sazi ukuthi sonke la silambile. Hey konke ayenza uGideon ekusithekeni abantu abangekho nesitha siluthiwe ngoba isitha kuthiwa sasikhamba eduze kwa-Israel. So when the opportunity arises ukuthi wayeyithulisa kanjani ley'lwane ukuthi ingakhala ngazi. Wathi babethatha konke kwamfuyo. Kodwa ukuthi uGideon how he remained so secretive ngezinto ayifihlileyo. Sibona basezimbulwa sekufika umuntu umehambisa lo mnikelo awuhambise ngelosini. Ingelosi imshise umnikelo uGideon athuke athi uNkulunkulu kade ngibonene nenkosi yamankosi sengizofaka. My God, because bazalwane noma ningathini umnikelo uyasilula isandla sikaNkulunkulu. Athi manje sasebinto yokukhathalela umnikelo. Umnikelo uyambula uNkulunkulu.
physical offering, but the availability. Availing yourself to God is an offering. Oh, malaka athi ngiyancenga bazalwane ngokubelele inkosi ninikele. Laba ngayiphelanga imali wathi uqobo. Wena ukhona ngomzimba esontweni, but you are not available. Ukuthi siqu sikhona but inhliziyo ingakho one awusetshenzwa, two awusetshenziswa ngoba you are available in body, but you avail your body, but you don't avail yourself. Hallelujah. Ulanga umzimba. Sibona umzimba. But inhliziyo ikude. So when he made the offering, it was not just offering, but it was himself. Then God began to show himself. Because once you avail yourself and make room for God, must say avail. Hallelujah. And you know, sonta kuze kube nina enkinga uyasonta. Hallelujah. Awunikelile. Akhuluma ngebandla awunikelile kuye. Wena unikela wanikela yes. But ukunikela okuphelele. Lokho ukuthi uyazana yini naye outside of the church. Is there relations between you and God? Oh my God. Because kuyinkinga ukuthi sihambe nabantu that are skilled but don't have capacity. They can sing, they can prophesy, they can preach, but they have no substance. Abana hambo noNkulunkulu. Banohambo nabantu besebenzisa into kaNkulunkulu. Banohambo nabantu besebenzisa into kaNkulunkulu kodwa uqhuma but the self. Athi ngisheshe ngenxa yesikhathi. Ngixolela bazalwane. Ngoba ngisho ngitsani ngamngena. All right. Uma seqala i-first step ukuthi uNkulunkulu ayiveze uGideon azambize ngeqhawe into angayazi ukuthi kuye. Angithi? Into angayazi ukuthi ikuye. Akavela ethatha imkhonto abheke eMidiyani. Ngoba sekuthiwe iqhawe. Niyangizwa? Kuthiwa wena unesipho sokuhlabelela. Hlabelela abantu baphile barole phansi akusho ukuthi abamba imic manje. Abafunde ababoni nje mina ukuthi uNkulunkulu ufake izinto ey'kangathani njena kimi Nkosi yami fanele ukuthi njengoba ngiyenzela ababona njena ngesipho sami mina abamboni ngisiyabona inkinga wakhiwe. Ugideon nombeka ebusweni bempi engakakhipwa ukuthi usebona ingelosi has not given him the capacity. Kusayizwi nje sanohambo lokwakhiwa.
uma siqhubeka sifunda ngoba sengifuna uma siqhubeka sifunda Hawu Nkosi. uma siqhubeka sifunda uthi uNkulunkulu Gideon ukuze sihambe kahle ekini kunama-altara kaBhali no-Ashera. uBhali uNkulunkulu weweka and fertility kusho ukuthi uma ubhale khona fanele kubonakale ngokuthi kunethe imvula izinto zihlume uyabona nje kube green kube kuhle nezilwane zizale kanye no-Ashera kodwa lezi zinto zahluleka uMidian ekhona bekhona lapho uNkulunkulu bakubo baqhubeka balamba uthi uNkulunkulu benala because when God begins to work a man he separates him. Firstborn kusho ukuthi akanasay ngalezi zinto zala ekhaya ngoba emva kwababa kuba yi-firstborn shaya isicathulo sayo la futhi ifokwezwa kahle izinto zakubo kuthiwa ungasuki lento esihamba kuye wenze show kule khokwaneza la ekhaya niyayigcina base kufika uNkulunkulu ethi siphule yonke le buka akusize ezakhe ezasekhaya kwababa kodwa for the fact that he comes from that bloodline ngoba sebeye bethi bayazi ukuthi nosibani Nkosi nosibani Nkosi ubani base beyayitwenzi zawo base niyaqhubeka uyahlanganyela akukho ezwini umuntu akashiya into zakuba nango uqala wathiwa susa lento kini because uhambe solhamba akufanele lezi zinto zibe khona ukuze uzofinyelela kulento engithe uyiyo asiqalela manje wena ufuna ukubamba ibhayikhi une-boyfriend khona izinto engakasiphuma ufuna ukushumayela usungakamfana uvuka ekuseni kwakho singakakuganisi thina ufuna ukuzotha emoya ubuyothwaleni uzofwathuna ukutshwala uzaphethwa ibhabhalazi ushaya ikeyboard ukipitile basuthi abamboni bayicindezela banokubona ngento uNkulunkulu ayibeke kini siphula sehlukanise namakhamanetayi
inhliziyo ukuthi ingakho singabeki la ngoba ukwazi uyigagu. How is skill unazo? But you have not been capacitated. You are not built. Hallelujah. Amen. Uma siqhubeka le ndaba yabona ukuthi wakhiwe it's a journey. Ofike nje usunqobisa. Because basikhanjwa uhambo ulihamba abantu bengekho. Ukunama agreement phakathi kwakho noNkulunkulu abantu abangazazi abanye bahlele bethi uNkulunkulu bayethu ngimthanda kanje yeah, phela akukulula yokufana nomfana. Bese sikasho ukuthi kulula benqaba phela kulula. Usazokhala uyakhipha. Uphume emkipitweni kube buhlungu. Ukuthi bethengela i-street wise too. Asabona ngeke promesi. Sengisodani. Uyakhiwa ke manje. Ngoba uNkulunkulu usekufuna yena naye. Usekhiwe uGidiyoni kule position yokuqala. uNkulunkulu esezomthuma. uNkulunkulu esezomthuma ukuthi ayolwimpi. Useyaqala uba nesibindi sokukhuluma noNkulunkulu. Obhala kahle ukuthi let's come let us reason with God. Once you begin to build a relationship with God, uba nesibindi sokuthi Nkosi asixoxisane ngathi akuhambanga ngayo. Ayikho indlela esingenza ngayo Nkosi. Once you build a relationship with God, ilapho khona okwazi ukhuluma izinto engathi ukhuluma nomuntu kanti ukhuluma noNkulunkulu. Ngoba khona isimo sulhambe naye. Ethi baba ngiyakuzwa ukuthi asambe siyohlasela kodwa ukuze ngazi ukuthi uwe ngicela ukuthi ungenzele wani ngoba kuyinkinga noma unento uhamba ungazi ukuthi uyaphi. Yeah, I have greatness in me. Greatness, yeah, you do, but for what? But you didn't read like for what? Abazi, no, but for what? Has it been? Is it yini? Like uyaphi ngoba uzohamba uyoshayisa uyoqala iministry kanti akusiyi iministry. Ngoba kade babangiboni. Kanti safanele uyofuna nakuye uNkulunkulu. Ngiyazi ukhona into but what is it for? Ngiyazi bazalwane. Asuku leyo thatha umkhonto yogwaza abantu uzobabulela. Bengamelanga bafa. Exactly. Ngisho no Samuel ezwizwe wayekeli athi uyambiza yini? Athi hayi uhambe wena yini bathi uyasangana yini? Ngoba baba bethu banjani? Oqabuza nento bathi hayi kahle wena. Ubuyele emuva. Hawuba nje inayi futhi uyambiza yini? Bathi unenkinga yini? Manje sekhona isikhala emadlabeni. Wena ubuyele emuva. Phenduze. Wena udimoni la. Nakuba wami kubaba. Udimoni la. Demoni, wena udimoni. Bakukhulukhulu. Until I went back again. What? All right. Next time when you respond like this. Into like is it
uthathiswe shape. Kodwa bodelela who are before you. We respond in this manner. Uyazoxabana noNkulunkulu bengeke nje nixabane. Kube thi ubuzile. Hayi ngoba simdoubt uNkulunkulu, but we need assurance. Fane sambe siyazi ukuthi sokwenzani. Noma isimo sesisiphikisa, kodwa sikhumbula amazwi. Sifike endaweni kungabonakala nokuthi senza sesisenezwi. Hallelujah. By God. All right. Uma-ke manje sesizovana. I promise you. Uma sesifika chapter 7. When he has been capacitated and built by God. Esakhiwa uNkulunkulu esethi manje yehlele emfuleni. Hayi. Ephethe amadoda u20,000. Yourself. Empini. Kodwa uNkulunkulu laba baningi. Because one thing about who are skilled. But this one where we are going does not need skill. It needs those who are built. It needs those who are made. It needs those who are transformed. Ishononda vite fumuswa. Wena siyinkosi ekhethelo ngokuqonda kwabantu. Bavusa uSauli ngenxa yokuthi bambuka ukuthi uyindoda enhle isikhonza khona. Kodwa baseqhamuka uGoliath waba ukuthi khona indoda eyakhiwe ehlale abantu bengaboni. Bazalwane, akhiwe ehlale abantu bengaboni. Kusama edwengula ingonyama abantu bengekho. Ungekho audience. Sitwengula bengekho qa. Glory to God. Uma sebuzwa inkosi yabo sekufika uGoliath banqoshe bonke nebutho lakwa-Israyeli elithenjiwe. Funa niyilalele kahle. Baqashe bonke nalabo abantu abathi bayayazi iphi baqashiwe. Hayi Nkosi yami. Baqashe naye imkhonto yokulwa kodwa baqashiwe. Wavuka umfana wakhiwe kusithekeni. Wavuka umfana wazi uhambo noNkulunkulu. Wafika sethi wemfilisti ongasokile. Uzakimi ngekhonto kumnengisa naye engamfundi ehlane abantu bengekho. Abantu bengibona ngafanele wangakhe kusithekeni. Baba sekwakhe kusithekeni ukuveza kukhona ipublic. Ungacabanga ukuthi ithuba unani. Kodwa lapho uyokuveza khona. Uyoveza phambi kwecrowd eyayingekho. Ushibashibeka wedwa. Uthandaza wedwa ngo3. Udla wedwa izwi. Mhlawumbe noma mina namhlanje mhlawumbe bazobiza igama lami. Lishise izwi. Kodwa khona into ewakhiwayo. Lapho uyovela khona. Uyomanda nabantu. Skill can only take you so far. It can work the emotions of men, but capacity moves God. Singakhala sikhaliswa amadlingozi. Kodwa kufike lo owaziyo ohlale nento yakhiwa ibhlungu abantu bengaboni asho kanye athi ngicebile ekakhulu
ukuthi uhlabelele esontweni kodwa uphula izisekelo zesitha. Luka ngani? Seziyakhala ke. Bazalwane. Uthi uNkulunkulu bese ehamba nabantu. Ungacabanga ukuthi unabantu. Yeah. Base kuza yimpi. Athi uNkulunkulu baningi. Uqala umemeza ukuthi amagwala wasuke la. So wasuka 20,000. Siyaphinda. Uyihamba nabantu abangaphezulu kwa 20,000. So esho ukuthi amagwala oyigwala nje akasala buyile kwakhe. Thiwa wasala 20,000. Ucabanga ukuthi uhamba nebutho. Kanti uhamba nabantu beskill kodwa bangakhili. Bayazi base beya lapha bazoba exposed. Yovela ukuthi lento abathi bayiya basiyo. Base phekweni ikhonto nemkhonto. Athi ungangombe ethandaza khuphe manini. Sindala zombili. Yobonakala. Umesebehla uthi yabona bonaba abawu 3,000 osena. Uthi yabona sobona ukuthi obani abakhiwe. Athi asehlele emfuleni. Uzobahluma ngokuthi abanye baphuza kanjani, abanye baphuza kanjani. Abantu abasagqoka inkete ezinde asifani. Asenze ngokufana. Phambi kwenu ngikholwa sidisiwe ngimthanda uJesu kodwa kusithekeni. Phuza amasavana. Akasehlele emanzini. Amanzi ubani wobuKristu. Ungadabula thina kodwa ngeke umdabule. UKristu uzokwabula ukuthi uyisela lekholwa. Amasingeke sikubona ukhona obonayo. Bese kwehlelwa kuye. Wehlukaniswa. Jesus. Hallelujah. From 3,000 wasala 300. Cabanga ukuthi unabantu. Cabanga ukuthi unomama. Then ngo-3 badlula bayophahla. Basebenaba yafakaza. Yamama uNkulunkulu. Ingane yami itholile umsebenzi. Kanti uyazi. Akiwe manzini. Kulaya basaya. Undeya sahaya. Kono muyiwa muye. Adalula konke. Nokufihlakele. That's why as women we pray. Hallelujah. Ngiyavala ke bangaphi. That's why we pray. We don't pray for things to happen. That's great one. We pray to keep relation. Mina ngiyazi ukuthandazela imoto, mina ngithandazela ukwazana. Sekukhona more yes. Akufuna ukudalula ngoba kusho lutho. Into ekhulumayo ubudlelwane. uDavide noma eyinkosi yokulwa but awuthembanga umkhonto. Njalo bese
kufanele kuliwe wayethi kodwa uNkulunkulu sizonqoba ngehlele yini. Will we overtake them? When ungena nongaphi sale ngekhanda ngoba ulalelana. Salo izimfidi. Yamazi umuntu bese ezofa sephunzwa amahewu ngoba kusangeni lutho. Salo ileyo. Hallelujah. Hey, that's why we pray. We pray to have God being built in me. hey. Oh, Sungeza ke manje sengiyavala. hey. We pray ukuthi uNkulunkulu akhandeke emntwini. Yeah, When God has been built, there's no need to ask. yeah. There are things that are attracted to God. Hayi, mina ngifuna ukuvusa omama neyintombi ezizokwazi inhloso yokuya kuNkulunkulu. Asiyele izinto, sifuna yena. Asithole yena. Suke sasibambe bonke, athi uPawuli, ngikhohlwa kwasemuva. Kube kuthiwa ngingabhosta, bengantshela ukuthi mina nginesiko engakanani, but akusizanga. Ngikhohlwa yikho konke, ngisemulela. Ngoba ngifisa ukwazi. Siyabuya ngoba sifuna ukumaza siyele ingane ezisihlupha. Asesibambe yena yonke into iqondithi thina. Noma umuntu bungena kuba yiye kufunayo. Ngisho basubambe yena kodwa izinto ekudonswa nje uNkulunkulu. Base sibuya sicela ngisho imali. Imali ilandela lo okithi. Let us stand up and close. If you read 2 Corinthians, the last chapter, no, chapter 3, the last verse. The reason why we pray is to behold him as a mirror, transforming me into his image. Because uGideon ngesiqu sakhe bengenqobe kodwa bekufanele kwakhe kuNkulunkulu emntwini nomina. But wayengeni uGideon wayesengene uNkulunkulu. Open for me quickly 2 Corinthians. Singivala. My God and my Father. Khona abantu la that God wants to build. Ukwakhiwa akusinto emnandi ngoba ihlukanisa nezinto. Badesho usisi uprofeti waseMatha ethi la uyeka nguthanda. Nakusayeka impilo unfavorable. Ngiyakutshela mina siyekela ukuthi uNkulunkulu uthe kuba ngathi sihambe ehlane sinaye nathi sesiyibuza ukuthi kanti inkosi ushilo yini ngampela ngoba ikhathi basohamba noNkulunkulu siyafika lapho ukuthi kazi ngampela ubushilo yini ngoba sinetha manje kodwa sihamba sisinetha sikhumbulisa ukuthi ngiyebushilo asibo bokuhlehla nyomvana. Chapter 3 verse 18. Sibo bokuhlehla. Verse 18. Chapter 3 2 Corinthians. Khona uNkulunkulu ofane kuqhuma emntwini. Yes.
okunguwe. So tholile baba. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe. Yes. Inkazimulo yenkosi Hayi. njengasekubukeni siyakuguqulwa. Noma njengasesibukweni siyakuguqulwa. Sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni. Njengalokhu kumi ngenkosi engumoya. Yayiswa leyo. When we go to God and He's building us, He's making room for Him to sit. He's opening because capacity is a stretching. Amen. So. Come on. It's beyond what you can think. Kube ngathi Nkosi ngempela ngiyeke lento ngathi uyisusa ngoba wakhe isikhala sokungena. Yena. Asakhe yena. Base kukhona yena kuba khona inkazimulo. Hallelujah. Capacity is not without glory. Not a glory of self, but a glory unto God, unveiling Himself unto men and nature responding. Base kukhona yena, things begin to respond. Base kufika wakhiwe enyathele ebhalele noma kuthiwa isangoma bekuyinto ey'gadle ngaso kodwa base kufike lo ophethe inkazimulo owakhiliwe ekusithekeni. Things begin to transpire that reflect the glory of God. Uthutha izangoma ngenxa yomuntu oyedwa wakhiwe. Angazi njengoba singake embalele kodwa izangoma sa-operate. Kufunakala abantu abazowakhiwa, abazoveza inkazimulo bethi beqhamuka bona baqhamuka uJesu endaweni ethenyathela wakhala omigiyoni bathi uhluphelani engakavula umnyomo ngoba sekungena uNkulunkulu esimeni somuntu. When I've been built, there's no need to speak. Your presence alone speaks volume. Ubukhona bakho buyakhuluma ungakavula umlomo. Ngisho wena mina. Ngisho wena. Oh my God. That's the angisho mina. Ngisho wena ukuthi you can be like that. You are destined to be that. Manje ubambelele entweni. Ongafuna ukuhlukana bamba uNkulunkulu. Hlukane nezinto. Close your eyes. Holy Mahasia. Unemande silama. Hinesha tailama hasia. Imandina hasia. Hunesha hata. Hundeya hakima hasuya. Hilamande shalia basa. Halia mahasuya. Indeed, God is searching for a man amongst you. Inaya shataya basia. Undekaya basila. Undasha. But I'm available. I am willing to let go. Dimapewena. Ugas. Konisido. Efane. Sifuge mtuini. There must be a man that shall arise amongst the majority who shall be a person who represents God. So
Hallelujah. Shalom se. Ufuna umuntu. Ufuna umuntu. Ufuna umuntu. Akafuna ingelosi. Ufuna wena. Wehluke esiqwini. Hayibo, ngithi ufuna wena. Hayi, hayi, hayi. Oh, oh, anoyini umuntu. Umthande kangaka. He's capacitating people for his own use. Njena kwakhiwa abantu abazokhiwa esithekeni, abazobizwa uNkulunkulu bengaqondi, khona abazovuswa benyakaziswe kungekho muntu, kanti senguNkulunkulu afuna ukwakha emdulini ubuyena. Yazi uwe loyo uyothandaza kungayekeki engathi khona umshina eswini. Masuvuswa uNkulunkulu into enzima iba lula. Ngiyatshela, there's something here. There's something here. There's something here. If you feel this was directed at you, come if this was directed at you, kade umfuna ngibe nama-excuse. I'm ready to avail myself to be a vessel of good use, honorable unto you. There's an anointing in this house. I cannot explain it.
for that simple life. Nesibamba ukuthi bahambe kahle. NoNkulunkulu makuzovuka nabantu abazoba nawo sakwedwa. There are people God is gonna use here mightily. Now we're looking at Abu Dhabi in your heart. This is not for the few, it's for the available. Hey!